bafethu sinibingelele nje sinamukele kuyona i-YouTube channel yethu ehlinza kakhulu isi-update TV. Mangabe usuku lakho lokuqala kuyona le channel siyakucela ukuba ulicendezele lelo button elibomvu elibhalwe subscribe, uphinde upress yona ibhell uzositholela ama-notifications noma ngabe nini, noma ngi-upload ivideo noma kanjani konibingelelayo. Usiyanda igama ngokwakwanyembe sibonga. Ngaphandle uchitha isikhathi ngizongena shiwo dabeni bafethu. Siyazi ukuthi-ke kusaqala unyaka kuke kwaba ney'nkinga laphana-ke ema-university amaningi mayelana ne-registration. Loko kwabe sekulidile ekutheni kube khona i-strike, njengoba-ke kukhona futhi-ke engathi kungenzeka sisunguleke laphana e-DUT, Durban University of Technology, ophikweni eliseThekwini-ke, njengoba kubika ukuthi izitshoreni zakhona zihlakazwe laphana ngamaphoyisa kanye nonogada laphana-ke bezihlakaza-ke nge-tear gas. Kodwa uthe mayeziphawulela laphana umholi wabafundi-ke okushuthi-ke elinye ilunga le-SRC bathi-ke bekungekho i-strike abebasihlanganisa, kodwa bebasafundela abafundi uhlwa lezikhalo-ke abafuna ukuthi-ke bazisubmithe laphana-ke kwi-management. Kube sekuqhamuka amaphoyisa abashunqisela nge-tear gas bafethu. Abathe lokho kungenzeka kuholele ekutheni kube khona umbhikisho bafethu. Asazi ukuthi-ke ngabe kuzoqhubekela kanjani, kodwa wena hlala nathi kuyona le channel uzositholela izindaba ukuthi sihamba kanjani. Kanti uma siqhubekela phambili sithinta udaba laphana-ke lwe-EFF, njengoba sibonile izolo umongameli uCyril Ramaphosa ethula laphana-ke inkulumo yakhe esizweni sakhe. Kube khona ukuphazamiseka obekukhona njengoba i-EFF laphana-ke ibikhala ngokuthi kube khona abaxoshwayo ukuthintakala khona laphana kumnumzane FW de Klerk kanye nomnumzane Pravin Gordhan ophethe laphana-ke emabhizinisini, njengoba bekhala ngokuthi izinkampani ezingaphansi kukahulumeni i-Eskom ne-SAA zisenkingeni. Bathi-ke uhlulekile ukwenza umsebenzi wakhe, makaxoshwe-ke. Naloyo owayengumongameli-ke umnumzane FW de Klerk abathi-ke wabulala abantu ngesikhathi sobandlululo, akakwazi ukuhlala ngaphansi kwephalamende-ke ye-freedom bafethu. Asazi ukuthi-ke ngabe isenza abasenzile esi-right, kodwa siyafisa ukuzwa imibono yenu. Ikhona i-comment section laphana ngenzansi, ungafike wehlele khona ushiye umbono wakho. Kanti nje sisoze iqaphuqaphu ukuthintwa umnumzane Cyril Ramaphosa enkulumeni yakhe izolo bese zivala, njengoba sizwile ukuthi-ke uthembisile ukuthi uzalwisana-ke laphana nokuwa kogesi okwehlisa kakhulu umnotho wase-South Africa. Wathembisa laphana nokuthi-ke uzo-create laphana-ke ama-job opportunities kwi-youth laphana, aphinde futhi laphana-ke akhuphule ama-students accommodations ey'koleni bafethi. Loko naloko nje kuningi akubalile kona kuthembisile, kodwa thina sizothinta loko naloko. Sithi wena hlala nathi kuyona le channel uqinisekise ukuthi uyasubscribe, uyipress ibheli izokunotify ifoni yakho noma ngabe nini uma si-upload ividiyo. Mina kwami kosuku ngizokuvala khona la ngithi